أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Ngempela u-Allah watshela u-Abraham isithunywa sakhe ukuthini? Aslim. Zehlise, zithobe, yamukela, yesaba mina ngedwa mdali wakho. Same time uAbraham akazalonga ayelena nale. Wavele wathini? Aslamtu lirabbil alamin. Ngiyazehlisa, ngiyazithoba, ngiyazinikela ngaphansi kwentando yakho. Noma yini ozothi ngikwenze ngizokwenza even if kimi akwenzi sense. Noma yini ozothi ngingayenzi ngeke ngiyenze even if kimi yenzi sense. Akagcinanga lapho. Wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Watshela ngisho nabantwana bakhe, akagcinanga yena self, watshela ngisho nabantwana bakhe. Ngisho nomzukulu wakhe uJakob ukuthi lalelani ke bantu bami. Umdali inna Allah astafa lakum, umdali unikhethele ini inkolo, indlela ekumele ukuthi niphile ngayo. Adin inkolo, indlela yokuphila ukuthi kumele niphile kanjani. Ngakho-ke bantabami nani bazukulu bami, la tamutunna illa wa antum muslimun, ungalinge ufe ungasiyi muslim. Angiphinde, ungalinge ufe ungasiyi muslim. Angiphinde okwesithathu, ungalinge ufe ungasiyi muslim. So bafowethu, ngaleli vesi leli angihlonizi without fear or favor, ukwenzelela noma ukusaba, angihlonizi, angesabi, akusho mina, kusho umdali wami nomdali wakho nomdali wayo yonke into. Uthi mawuke wafa ungasiyi Muslim, uye esihogweni. So bafowethu, yini into ezofihlwa vele? Indaba vele isobala, ibona nawo wonke ubani. Yini into esisazoyifihla? Ngisayibeka namanje, uma ungafa ungasiyi Muslim uye esihogweni. Le asiyifihli, asiphoqi bantu ukuthi ababe ama-Muslim, kodwa iqiniso lithi mawungafa ungakholelwa wena ebunyeni bukaNkulunkulu noma bukaMdali wakho, wenzela uMdali ifaniso nabalingani nabancedisi, uthi uMdali uzele, unamadodana, unamadodakazi, uma ungafa ukuleyo nkolelo leyo uye esihogweni. So kufihlwa kufihlana, indaba yaziwa ngoba niyayazi lento engishoyo, akinitsheli into eningayazi. So mfowethu, dadewethu, mawungafa ungasiyi Muslim, ungeyena ozehlisayo, ozithobayo, ozinikelayo ngaphansi kwentando kaMdali wakho, umenzi wento zonke, uvume ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe, uye esihogweni. Ngiyakuphindela, uma ungafa ungasiyi Muslim uye esihogweni. Ngiyakuphindela, uma ungafa ungasiyi Muslim uye esihogweni. Sengathi umdala angasipha amandla, asivule amehlo, asivule ingqondo, sivume samukele ukuthi asidonse, asisuse kuphi ebumnyameni, asilethe ekukhanyeni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.